Ngibingelele kuzo zonke izindawo la okufinyelela khona lo mbukiso. Igama lami nguVusi Mavusana kwi-channel enkulu uMkhanyakude TV ethatha amaciko iwabeke ezingeni iphinde ibheke nezinto futhi ezenzakalayo kumaskandi. Konke esisuke sikukhuluma la bafowethu soke kuyimibono futhi uvo lwami njengomlandeli ngoba nami ngumlandeli kamaskandi, ngiyawuthanda umaskandi. Umculo futhi esikhule ngawo udlala emakhaya nathi sigida ingoma, kodwa thina sakhetha ukuthi-ke sithathe lo mkhakha ukuthi umaskandi siwukhulise. Bafowethu sizobheka-ke la udaba olukhulu othinta umculo wabantu besimame. Masibheka kulo umculo wabantu besimame uyanyamalala kakhulu, uyanyamalala. Uma uthatha ukubheka uma ukuthi kunama-event, ama-event kuba khona maybe umculo oyedwa wesimame. Uma ngeke kube yindoni mhlawumbe kuzoba osuka sambe, mangabona osuka sambe lo mcimbi mhlawumbe kungaba yimthende, kodwa uba yedwa imvamisa. So lokho bafowethu mina yazi into umbono wami yazi ngifisa ukuthi-ke ngokombono wami-ke as uVusi woMkhanyakude TV sengazuthi-ke kungake nje kusukume imbokodo eyodwa ithi umcimbi nje wabantu besimame vele ubandlulula insizwa, ngoba nawo uma benza imicimbi laba insizwa lezi noma nje abahle bemicimbi laba bajwayelekile kuvele kubizwe nje insizwa kuphela, kubizwe insizwa kuphela abesilisa abaculi. Manje lokho njengoba kwakuthiwa kune-50-50 sonke siyalingana kuyawubulala-ke umculo wabantu besimame. Futhi nomculo wabantu besimame awudownloadeki kahle ey'nkundleni zokuxhumana uma ungathi uthatha ukubheka. Kukancane ukuthi ungabona ingoma yomuntu wesimame ishaya 100 viewers. Angikaze ngiyibone, mhlawumbe ikhona kodwa angikaze ngilandelisise, kodwa-ke nje awuthengwa kahle ngendlela. Kodwa abantu besimame futhi yibona abasapotha kakhulu umculo wabantu besilisa. Niyabona kodwa ukuthi kukhona la kukhona lapho khona abantu la esingakwazi khona ukuthi siphindisele back kubantu besimame ukuthi bona nathi sibasapothe njengoba basapotha umculo wesilisa. Ibona abadansa lapha ku TikTok abantu besimame badansela ingoma zethu insizwa, kodwa bona abantu besimame asibasaphothi. Bona bakhona abantu besimame abaculayo futhi abashawa umculo ohamba phambili ngale ndlela yesimame. Intombazane isanenhlanhla nje ngasho ukuthi indoni isanenhlanhla bafowethu. Yena umuntu wesimame omusha osanenhlanhla asabonakalayo kuleyo mcimbi nosuka sambe. Iy'ngane zoma sekuba yileso sikhathi nje uyibonile. Kanti siyazi ukuthi abantu abanomlando, siyazi ukukhona kuhamba phela kufika abantu abasha, kodwa-ke isikhathi bafowethu seyisikhathi sokuthi nabantu besimame sibanikeze ilungelo labo emculweni. Ngiyazi bafowethu ukuthi abantu abaningi mhlawumbe bayoyitshela ukuthi njengoba ngikhuluma kanjena uVusi uthunyiwe ukuthi akakhulume kanjena, kodwa-ke ngihlezi ngikusho wonke amavidiyo esiwenzayo ukuthi akukho sisuke esithunyiwe khona, sisuke sikhuluma ngento esuka kuthina enhlizweni futhi nento esibonayo yenzakala ey'nkundleni zokuxhumana nezinto ezenzakalayo zenziwa abahleli bemicimbi. Mbukeli wami lapho-ke emakhaya uma ngathiwa uyayibuka le video noma ngabe uyinsizwa ethe mhlawumbe amaphakethe ukufutheka ngasemalini-ke bafowethu nizama ukukhuphula umculo wabantu besifazane, kwenziwe nje i-event nje mhlawumbe ezothi abantu besifazane kuphela. Sibone ukuthi kahle kahle abantu besifazane angeke nabo bagcwalise mhlawumbe i-ground-ke noma-ke ingaba ihholo babe sehholo umcimbi nje kuthiwa abantu besifazane bodwa. Siyi-channel ehamba phambili uMkhanyakude sithi siyabonga. Siyacela uma umusha wenza okulungile ugcine usubscribe to Lento ukuze uzothola njalo ama-notification masiposta i-video entsha. Siyi-channel siyabonga.